Sanibona, isitori lesingejeni yami yokuthi yini eyangenza ngakhetha ukwenza opopayi, ngaqala kanjani ne-progress yami so far. Abangangazi igama nguThalent Dube, ngisuka le-Emelmont. Ngenza opopayi, ngifundisa nangabo ku-YouTube naku-TikTok. Njengamanje kunamafilimu awu-3 okuwuthando nobuhle, i-Pizza Emergency, neNkosi Yezimanga okuyifilimu engiyiqede last year ngoDisemba. Engenye yamafilimu akhethiwe azoskrinwa kwi-Waterloo Film Festival ngo-August kulo nyaka. Sonke sikhula sinamaphupho and lami kwangesela ukwenza upopayi. Mhlawumbe uzomangala uma ngikutshela nangalo kodwa kwakudlala i-wrestling since into engikhule ngiyibuka kakhulu ngaze nganothando lwayo. Kodwa-ke asiphumeni lapho. Ngikhule ngithanda vele ukudweba nasekhaya bekubona lokho. Even esikoleni uma kumele kudwetshwe something ebhodini kwase kwaziwa ukuthi uThalente into zakhe lezo. Uhambo lami lopopayi liqale sengise-high school. Bengithanda ukubuka ama-Dragon Ball Z njalo uma ngibuya esikoleni. Kodwa bekunalento elokhu ingihlupha ukuthi benziwa kanjani? Ogogo bandiza kanjani? Bakhuluma kanjani? Nomuntu ocabange lento kanjani nini uyivusephi? Yilapho-ke ngaqala ngenza i-research ngabo ku-internet ngabona ukuthi okay. Ngabheka ama-applications okubenza ngefoni ngabe ngiqala ngipractice. Kwathi ubaba esethenge i-laptop ekhaya ngafunda ezinye iy'ndlela-ke ey'ningi zokubenza. Sengiqedile isikole zikhona ezinye izinto engizenzile empilweni kodwa i-animation belokhu ngiyifunda ku-YouTube. So into engiyifundisa yona kahle kahle angiyela ngesikoleni. 2021 ngathola i-internship ye-animation la eDurban. Experience engayithola khona iyo engikhulisa kakhulu. Ngafunda indlela e-professional okusetshenzwa ngayo kwa-animation. Ngawo lowo nyaka ngafunda futhi kabanzi nangokushuthwa kwamafilimu ngenxa yabantu esasebenzisana nabo khona e-studio. Emva kwalokho 2023 ngayokwenza i-learnership ye-film and television. Enye yamafilimu ami engayenza lapho yabuya ne-Best Short Film Award kuMlazi International Film Festival. Kusukela lapho-ke sengisebenze kuma-productions ambalwa nami ngaze nganesifiso sokwenza wami amafilimu ngendlela engifisa ngayo. So iyona into engifocuse kuyo-ke njengamanje. Ngenxa yey'ndleko zokushutha ngisebenzisa yona-ke animation ukuze ngenze awami ama-stories. Siyabonga i-support, niqhubeke nisiseke ni-like ama-page ku-Facebook naku-YouTube. Igama le-page lethu i-Talent D Animation. Ngizonibona kwi-video elandelayo.